Ngizothanda ukuthi nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngesitezinzi yakho wale mzansi, ungakhohlwa imbuyelo ukuthi subscribe kule channel and uphinde phela uclick ibell for ama notification. So kunendaba engikuphathele zona abalingisi ubozalo ababili, uVikizitha Magwaza naye kuNjinji. Kunendaba ke evezwe uzalo izolo ukuthi uVikizitha Magwaza uthole ukunominate kuma Royalty Soap Awards naye ke futhi uNjinji. So siyabonga hadebeke udlala indawo kaVikizitha Magwaza kuzalo uthole ukunominate kuma Viewers Choice Best Actor. And if ukhumbula kahle imbuyelo, uVikizitha Magwaza akasekho kuzalo and futhi akahlalanga isikhathi eside kuzalo, wahlala 6 months after lapho ke wayeseyanyamalala kuzalo. And kwavela ke indaba zokuthi ke udibene nezinye inkinga empilweni, usasolva zona ke lezo inkinga. Ngaze ngenza ama video mbukeli ngikhuluma ngayo indaba yakhe uVikizitha Magwaza. Uhamba uyo check ama video ubone ukuthi ngangithini ngoVikizitha, isimo sakhe impela sasibcanga lesa sikhathi, but wathola ama updates ukuthi ke use recoverile. Ngidlule phambili ngeke uthemba inyandeni odlala indawo kaNjinji. Naye ukuthola nomination ema Viewers Choice Best Actor. And naye naso isikhathi eside efikile kuzalo wafika kanye naye uVikizitha Magwaza. Ngithi asibabongela sibahalalisele ngala nomination abatholile ku ama Royalty Soap Awards. And bavezile ukuthi lama awards azodlala ku SABC1 ngo8 ngazo lapha i25 kaMarch. So ngithi impela ke sibabongele and sibahalalisele sibafisela inhlahla ngokuthi bewine. And before ngivaleke imbuyelo ngifuna ukudlula kule ndaba ke khona ababukeli kade bebuza ababukeli bozalo ukuthi why kunominate uNjinji, why kunominate uVikizitha Magwaza kubeni benesikhathi esincane bekuzalo, especially uVikizitha ngoba usashiya ke nakuzalo. Ayi mbukeli yithi nasinayo ke lo answer ade bebuza impela ke ababukeli balo uzalo bethi why asinayo lo answer. Abantu abazibona ama awards ukuthi why bebanominateile bayeka lamanye ama actor because abantu bayakhala bathi why nganominate uNkunzi, why nganominate uGabsile, why nganominate uNosipho. Ibona abantu bama awards abazi ukuthi ahlahle benzani. Into engayisho nje kwembuyelo ngihamba kwi-page lozalo ku Facebook or ku Instagram uyo checka ke ngayo indaba yakhe uVikizitha noNjinji ukuthi kuvotwa kanjani. So ebe yizo indaba ade ngikuphathele zona, ngicela ungakhohlwa ukuthi ulike, ayingithi ke nje danke ngiyabonga.